Sanibonani, sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo uGogo Udlangamandla. Namhlanje ngizothanda ukuthi sibheke iphupho lokuphupha kuduma izulu liduma nje. Mhlawumbe uyaphupha ephupheni kodwa usudida into encane ukuthi eyi kodwa izulu bengeke liduma, mhlawumbe usulahleliwe incazelo leyo. Ngifuna sibheke lokho ukuthi ukuduma kwezulu ephusheni kuhlobene namandla ezinguquko ezinkulu, imizwa eqinile. Singasho nje ukuthi kanye nezixwayiso empilweni yakho lolu hlobo lwephupho luhambisana nokuguquka kwesimo sezinto. Kungaba kuhle noma kube yingozi. Kuya ngokuthi iphupho belinjani. Lokho hlezi sisho ukuthi iphupho kufaneke-ke uma ukhumbula ukhumbule ukuthi iphupho belinjani. Kungaba ukuthi inguquko enhle noma kuyisixwayiso esiza kuwena ngqo esizokuxwayisa ngoba sike sisho ukuthi iphupho kahle kahle singasho ukuthi libuye libe isibonakaliso kuwena ophuphayo, kuyisibonakaliso sakho. Uma kodwa uma kuduma kodwa kunganethi imvula nje, uyaphupha kuyaduma kodwa akunethi. Lokho kungasibonisa isixwayiso noma izindaba ezinkulu ezizayo. Kungaba izinguquko ezilindelekile noma izinkinga okumele uzilungiselele. Iy'ndaba ezinhle noma iy'ndaba ezimbi, lapho kulele ukuthi ephupheni lakho bekunjani. Uma kuduma futhi linetha imvula enkulu, lokhu kusho izibusiso ezizayo, imali, impumelelo, umsebenzi. Ngemvula kwezikhathi ezinzima, imvula ekuvame imele ubuhle kakhulu kanye nenhlanhla. Mhlampe nakwezothando kungakuhambela kahle. Noma ngabe umuntu ozwana naye esethi hhayi yazi ngicabanga ukuzovela kini. Nalokho kusuke kuyindaba ezinhle uma kuwukuthi uthandana nomuntu osuke uy'misele ngaye. Mhlawumbe sesingabheka uma liduma kakhulu izulu libonisa lisabisa. Yo, lokho kungasho ukuthi kukhona ingxabano. Ukukhathazeka noma imizwa eqinile okumele uyilawule kungaba uphawu lwezindaba ezokushintsha impilo yakho. Kungaba indaba-ke futhi ezimbi uma liduma kakhulu ngoba kuyisayini mhlampe engayinhle kakhulu. Ukuduma kwezulu kungenzeka kube uphawu lemiyalezo yamadlozi noma uNkulunkulu. Ngingasho ukuthi kudingeka uthandaze noma uhlale uphilile ngenxa yezinto ezizayo empilweni yakho. Ngoba sonke-ke siney'nkinga usuku nosuku liza ney'nto zalo. Uvuka ujabulile namhlanje, uvuke ungajabulile ngakusasa uvuke ujabulile. Le nto engishoyo ukuthi ukuthandaza noma ukukhuleka kuwona wonke umuntu kubalulekile. Uphuma nje endlini uyakhuleka uya emsebenzini, ubuya uyakhuleka ngoba ukuhamba uze ubuye la osuke uya khona kuwumusa kaNkulunkulu kusuke kungenzeka noma yini endleleni. Singabuka ngohlangothi lomsebenzi nezinto zokuphila. Uma liduma ephusheni lakho lingasho ukuthi khona ithuba elikhulu elifikayo kodwa kudinga ukuthi ube nesibindi. Kungasho izinguquko ezimangalisayo ezenzekalayo emndenini noma emsebenzini nabantu hlampe ophila nabo nje eduze. Iphupho lihlezi lizokukhombisa abantu ophila nabo noma uzokhona abantu abadala, kahle kahle ngingasho iphupho njengoba ngisho ukuthi liyisibonakaliso. Lihlezi lizokutshela something, alikho iphupho ongaliphupha nje ukuthi hhayi. Abanye bake basho-ke umuntu uma ephuphile athi eyi ngibonile nje le phupho leli ukuthi elenyongo. Uyobona ngoba into isiyenzeka ukuthi hhayi bo lelo phupho kwakungalona elenyongo. Kwakuyisibonakaliso abantu abadala babezama ukukuvezela sona kusanesikhathi. Mhlampe ukuthi ulungise noma ungalungisi. Mhlampe kuyisibonakaliso nje mhlampe sokuthi uzothola umsebenzi. Awukho into ongayilungisa etheni kwaphela usuke hlampe ungachazelekile kahle, kodwa uma usubona usuyabona ukuthi hhayi bo le phupho kushuthi lalisho le nto le, usuyajabula ubonge noma ungabonga ngomkhuleko. Wonke umuntu kufanele abe nekhona lakhe athandaza kulona. Ubonge ngoba abantu abadala njengoba behlezi bezokuvezela iy'bonakaliso, abanye abaphuphi kwakhona. lona. Abanye banenkinga yokuthi baphuphe kodwa bavuke bengakhumbuli, bathi ngiphuphile kodwa angikhumbuli lutho. Athi ngeke ngikutshele, omunye athi nje ephupheni lami ngibonile kona ukuthi bekukhona uma nobaba, kodwa ukuthi kwenzakaleni angeke ngize ngikutshele. Lezo zinto ayifuneki iphupho uma livezeliwe lona faneke ligqame, faneke uvuke ulikhumbule ngoba lisuke kuzoba yinto njalo ezokubonisa into ezayo kuwena noma into enhle ezayo noma into embi ezayo lisuke lizobe isixwayiso kuwena. Ngiyabonga ukuthi silale size sifike ekugcineni. Ngizolokhu njalo-ke ngisiza ngamaphupho, njalo ngilokhu ngisiza ngamaphupho. Uma kunephupho othanda ukuthi ngikuhlaziyele lona ungalibhala ngezansi, ngiphinde ngihlaziye ngenhliziyo emhlophe. UNkulunkulu anibusise ngakho konke enikudingayo.